Kontsha umsebenzi onzima ngendlela esimanga njengamanje. Yeso. Sifaka umsebenzi onzima la eZululand wokuthi sivalise abantu bokufika izitolo kungene nina. Ngicela ukuthi umuntu angesabi la. Uma ukuthi isitolo ufuna ukungena kuso, usho nje ube clean uthi mina phakela ngiyafisa ukungena, ungasikhombi isitolo. Uthi ngiyafisa mina ungena esitolo ngoba inhloso yakuxosha abantu bokufika ukuthi umnotho awubuyele kuthini. Niyakhumbula sisakhula abafowethu ade kudayisa obaba abangamaphoyisa, kudayisa obaba abangothisha omkhulu, kudayisa abantu ababekade bephume kololiwe. Omama babekweleta kulezi zitolo. Kulezi zitolo akukweletwa, kukweleta ingane encane nayo ikweleta ibuya phekwe empuphu. Isuke ingakweleti isuke ikhokhile nje. Ikweleta ibuya phekwe empuphu. Uyabona amanyala esiwadlayo sidla impuphu eyidlela. Ufica impuphu mayinethiwe iba nezigaxa. Kodwa lezi ezalaba sinezigaxa enganethiwe. Ile mjuluko yabo leyo. Ngiyabona. Balala phekwe impuphu. Bavele bedlala impuphu ezu10 phansi, ama50, bebeka ispontshi ngaphezulu. Belale. Uyafika wena uzothenga into esuzelwe isuzelwe umuntu wale eBangladesh. Njengoba nibona ningakwazi ngisho ukuhamba nje niphethwe ama BP. Nidla imsuku. Kumqoka ke lokhu bafowethu sikwenza ngenhliziyo enhle. Awu baba umshazi. Awu sinothisha omkhulu wethu la. Siyabonga thisha omkhulu wasempikanina. Siyabonga abanye othisha omkhulu angazi noma bakhona kodwa ngiyababingelela bokothisha abakhona. Siyabingelela sinamaphoyisa ke vele amaphoyisa abafowethu uhlale esamba nabo. Ngiyabona amaphoyisa evuma ingoma. Nibonile amaphoyisa evuma ingoma. Okukhomba ukuthi awanayo inkinga nathi. Kade evuma impela amaphoyisa. Kade ivuma ngisho Lunda kade ivuma. Ngana izinsizwa phela ngeke phela kuphuma umsizwa ngokuthi umuntu usegqoka uniform. Nangu nothisha omkhulu lapho, uthisha omkhulu lapha kwaNongoma. Nangu uphethe induku naye lapha. Ngisho ukuthi ke ingane zakwethu umoya ube muhle. Ngiyacela weinsizwa nibambane nezwe. Ukuhlupheka kukhona ezweni kodwa ungadayisi ngabakwenu. Sihluphekile impela la eZululand kodwa ningadayisi ngabakwenu. Thina sizoyilwela iZululand ukuthi insizwa zigcine isebenza. Amakhansela azothenza okwawo nomeya nathi sobe senza okwethu eceleni. Kuyohlangana phambili angithi sonke senza okuhle. Kusho ukuthi kuzohlanganaka. Ayikho ingxabano. Sisungula iphiko ke la. Sisungula uphiko oluzodila noma oluzobhekana nendaba yokudlwengulwa kweinsizwa. Ukudlwengula kweinsizwa. Izinsizwa ziyadlwengula. Hambe ziyoxoxa iSminoff, iqoxa iSminoff lapha. Bebe bethi iSminoff konke siyenzayo. Asiphuze ngenalutho yena. Awumazi uThembeni. Uyasuka uyobamba umshana wakhe. Niyezwa bafowethu. Niyazi la kunezingane la. Ningixolele bodadewethu. Ningixolele insizwa enihleli nabashana abazalwa ngabafowenu. Ningixolele bafowethu ngizoyikhuluma lento le. Niyazi kunobuhlungu obenzeka la eZululand. La eZululand baba umshazi. Kuneyindawo othola ukuthi sibonge sisodwa kuleyo ndawo. Ingane ayinawo ama-ID la eZululand. Into ebuhlungu ngendlela esimanga. Ingane azinawo ama-ID baba umshazi la eZululand. Into edala ukuthi ingane zingabi nawo ama-ID ukuthi ingane izalwa umalume wayo. Akwaziwe ingane ukuthi mayinikwe isibongo kuzothi ubani. Insizwa esiyithembayo, insizwa njengangophakela umthakathi ihamba umhlaba wonke. Yamithisa udade wabo. Kunomshana la egcekeni ongakwazi ukuba ne-ID. Into ebuhlungu. Ingane ikusasa layo alikho ngenxa yokuthi insizwa yahluleka ukulandela inhlonipho yegcekela kubo. Kuneyingane baba umshazi la ezingenawo ama-ID.
ezalwa woyise emadodakazi nabo. Obaba balala nezingane zabo la eZululand. Ngikhuluma ngamacala akhona la ePolice Station. Ubaba uButhelezi owumseshi wamacala, ubaba uButhelezi ngikhuluma naye zonke insuku. Owumseshi wamacala okudlwengula. Lento angakunikeza ama-social worker la, ngikhuluma nawo zonke insuku. Izingane ziza kimi zizocela usizo lwama-ID. Mase ngithi ngiyalandela. Ingane izalwa umkhulu wayo. Ingane izalwa umalume wayo. Kufihliwe la ekhaya, ayikho phela into ezokwenziwa. Nanku umphefumulo usukhona. Na umphefumulo usukhona. Sizosungula uphiko lwezinsizwa ngaphansi kwensizwa nobunsizwa Development Foundation oluzosebenzisana namaphoyisa lawa abheka udlame lwasemndenini, abheka ukudlwengulwa kwezingane zamantombazane ezincane nokudlwengulwa nje jikelele. Umuntu ngaphambi kokuthi aboshwe babushazi kusukela manje make saqeda lo mhlangano sizowenza neZululand, amaphoyisa aseZululand. Sizokwelula ngokuhamba kwesikhathi kodwa soqala eZululand. Uzodlula lapha kithi. Uzodlula kule nkantolo. Uyodlula nje intombazana ifonela amaphoyisa bese wasendela ilocation yokuthi baba phoyisa mphathi station sina umuntu simfica uyaqhwisha lapha. Asimazi uqhwishiswa yini. Simfica nje uyedwa la. Sesimsebenzile thina. Sase simshiya ukuthi sicela intombazana nje yodwa ifone ukuthi ayifonela amaphoyisa azolanda. Akho umuntu wayinsizwa. Akho insizwa ezodlwengula manje lapha. Ngiyangizwa yini? Ayikho insizwa ezodlwengula lapha eZululand. Umuntu mayehlulwa intombi akabize thina sibadala sonke laba bafazi abasiganiyayo nje babe kade beshelwe ngabanewethu. Yayithi intombi mawuyithanda kwehlula ubiza ubhuti wakho omdala uthi ucela kuncengise nayo intombi. Akubuza ukuthi wena usutheni wathini kuyona. Asibuyiseni lokho. Musana ukushela emathaveni. Musana ukushela emathaveni. Ngiyanicela ake nehlise ukuphuza cebo Nkosi yami. Ngiyakuthenga utshwala njengoba namhlanje nje kade nenza umsebenzi ongaka. Ngizowathenga udrink, ngithenga amanzi, ngibuthenga utshwala obuncane bokuthi uyijabulise ngoba usebenzile. Ake senze kanjalo zonke insuku. Uyabona isikhathi ubani manje? Ubani unewasha? Uba isikhathi manje. Uyabona nje mawudakwa manje, uyolala manje. Akekho umuntu ozomona. Akekho. Uyabona lento yokuvuka ekseni. Khona umuntu engimfice mina eKhawashi ekseni ngo7:30 eKhawashi ngeke ngisho ukuthi kuphi. Ngimfica uphethe isavani indoda impela ihamba ngeMercedes. Uyabona nje ukuthi ayinankinga lento ihamba ngoMercedes. Mawuphuza isavana mfethu ngo7:30 ekseni. Yini osazoyenza osukwini? Uzokhumbula nto nengane noma uzohamba uyonunukisela ingane yakho ngomlomo onukutshwala. Lokuthi ngoba niba nothando oluningi noNkulunkulu nimthanda kakhulu masekudakile. Sizobuyisa umsizwa la eZululand wensizwa niyazwa. Sizobuyisa umsizwa singamadoda thina. uNkulunkulu zazi imbili indlela. Zazi imbili indlela, enye ayibheke ebuntombazaneni, enye ayibheke ebufaneni lapho kunzima khona. Wakhetha wena lele ebheke ebufaneni lapho kunzima khona, bumele kubunzima. Ngoba kwakhetha wena usesifini sikanyoko ukuthi wena uzoshona ngapha lapho kunzima khona. Sakukhetha thina ukuba ngamadoda. Esifini sikamama kuneyindlela embili. Njengoba sizinsizwa nje sayikhethela ukuba izinsizwa, asibumele ubunsizwa, asiyimele indawo yakwaNongoma, asiyimele indawo yaseLundi, asiyimele indawo yaseFrayeda, asiyimele indawo yaseNgoje, asiyimele indawo yaseDube, asilumele uPhongolo, asihlanganeni la eZululand, sihlangane sihloniphe abantu abadala, siyishintshe iattitude, sibambane singamadoda. Niyangizwa insizwa? Kuyenzeka, ngicela nonke nibe yimina, nonke. Phela lento engiyenzayo akusho ukuthi nami ngiyinsimbi, ngeke ngingafi ngizofa nami ngelinye ilanga. Akodwa masingasukuma sonke sibe nalomfutho ukuthi sifuna indawo yakithi ilungu. Ningabona ngonyaka owodwa bafowethu akekho umuntu ongabe ehlupheka la. Akhona amasimi emakini madoda ngithi. Asambeni socaba amasimi. Ngakhuluma nekhansela, yeke indaba ekhansela. Akasilutho kwayena lo muntu nje ukuthi uyikhansela akasilutho. Ulamthuthu nje omunye loyo. Phuma kuleyo nto leyo. Hamba uyogawula izihlahla ugagane, ugawula imsasane, ugawula inqawe. Mfowethu, ube insimi yakini. Uvuke ekseni ngoba vela wenza lutho angithi. Uvuke ekseni ngoba wenza lutho, uhamba ensimini every day. Uma singalima sonke la, uNkulunkulu akayiyeki into enhle. uNkulunkulu weseka into enhle. Uma singalima izingadi ezincane, ngisho ngathi amagxatha u30 kuya kuna insimi, phinde kujike kuye lapha kulime.
nibone ukuthi uNkulunkulu ngeke yena alinise izulu ngoba nini nje izulu uNkulunkulu asona isilima phela akayenzi into enganamsebenzi sizobuyela engadini zakithi weinsizwa niyezwana uma ingadi yakini ukuthi insimi yakini ukhethe inamatshe sizotshala ukotini uma insimi yakini imfunda sizotshala obhontshisi sitshala ombila sitshala kube khona 3 months ekhakini la kudla kungathengwa khona ngenxa ukuthi wena insizwa uqhamuka nento ethile angithi asenze lutho sizoncinga izinkasa la sibiye ihlangane khona insizwa ihambe ziyosebenza ukufike nethanga nje entombini hayi lento kuhlala ufika nemali ufike nethanga uthi nali ithanga njalo ubonise napha Ayixosha bama. Mana mkhaya. Intombazana make yakuxoshela imizamo yakho, uhambela. Uyazwa insizwa kithi? Uyazwa ngoba nayo imali phela ikhona engangethanga imali. Ikhona imali engangesaka lempuku. Ikhona imali engangemoto. Khona imali engangebhilidi, khona imali engangale stadium yezo. Intombi mayikudikisa, ikujikisela umzamo yakho esuka enhlizweni yakho. Uthiwe eBhayibhelini khona umuntu owanikela ngemali encane kunabo bonke abantu. Ngaleso sikhathi inkosi yayikhona yathi uyena onikele kakhulu. Ngoba yathi mayimbuza ukuthi kukhona lokusele emuva. Wathi akukho. Abanye babekhipha inqwaba yezinto. Wathi uyabuza kulabo abayi kukhona lokusele bathi hayi kuningi inkosi kusele okunye khululeka inkosi. Lona wathi akukho lutho ukugcina lokho. Yathi inkosi uyena onikele kakhulu. Umuntu wesifazana ongayihloniphi imizamo yakho wophuma kuyo uzofa ubulawa istress uzobulawa istress ngoba akakwazi ukubonga fanele ajabulele imizamo ebese yayibusisa imizamo ngoba uma yayibusisa imizamo izokhula uyabo usibona sikhulu phela kangaka sithandana nabafazi abanganaki abanaka asifoni ekseni asifoni ntambama sifona amakhonto esifuna kuphela kodwa ngelanga engifona ngalo othawu babo ingane zami ngaze ngajabula ngifonela Nkosi yami uyaphila kodwa bengilokhu ngikhathazekile zonke lezi zinsuku akangibuzi ukuthi ngikuphi zonke lezi zinsuku uma ngifika ekhaya uyeka yonke into ayenzayo yonke into engimfica ayenza iyeke same time afuna ukubuza mina ukuthi yini engidingayo njengamanje udinga umuntu onjalo empilweni ukuze wenze yonke lento engiyenzayo ngeke uyenze lento engiyenzayo usenesihlonono esibhizi sikuhlononozela la ngempela yes lento engiyenzayo ngeke uzuyenze mina ngihamba 6 months ekhaya ngila kwaNongoma Yes. 6 months Yeah. yes uyazi no Yeah. yebo Yeah. yebo wasekhaya uqinisile yeah Sanibona. asishongo ngokuthi Yeah. ngabe sifakazela nje ukuthi uqinisile Cha. besingasho ukuthi ukhuluma Lento futhi eshiwo undaba ngiyayibonga yabona undaba ininzi emhlabeni ngono sikhethe yena abe ikhayonzela masikhala sikhale kuye mina undaba angula waye mntanami uzongilapha mina-ke ngahamba so lento eshiwo ndaba mina ngiyayijabulela ayemzana aqubeke ayenze so ngibele imali yami ngizogijima undaba ngiyazi kuwe ngiyazi insizwa eningi ngiyayazi amanga ayiwafuni so thina asisaphothi undaba ngiyabonga
Siyabonga cha Nkosi yami. Ngiyayazi lensizwa, ngiyazi saphila ingakabi lenkinga kanje. Yalimala nje igwazo umuntu ekhanda. Yasiba nje insizwa ehlakaniphile kakhulu. Insizwa yangapha ngakithi. Yaba nelishwa nje ukuthi njengoba sikhuza lezi zinto zasematshwaleni mapholo ngoba walimala lotshwaleni. Njengoba nje kwakuyinsizwa ukuphila uphelele ungashodi ngalutho. Walimala lotshwaleni. Kodwa sibongeke ukuthi uNkulunkulu kuze kube manje usaphila. Abaningi abalimala ekhanda njengawe abaphili. Wena uyaphila mfowethu. Siyabonga mapholo, ngiyabonga Nkosi yami ukuthi ade ngingakuboni mapholo phela khona sikukhulekele ngoba manje. Siyakwazi uyathanda ukuphatha. Siyakwazi. Hayi insizwa zakithi ngempela bafowethu. Ake siushintsheni umoya insizwa niyazwa bafowethu. Anginishumayezi. Ngiyanicela njengeingane zakithi. Mina umama wami angimazi. Ubaba wami washona ngineminyaka ewu-12. Ngikwenza kanjani mina madoda ukuthi ngilwe kangaka? Ngingena backup. Abafowethu ngabatshela ngathi ngoba bazonibulala nina. Nibuye nihambe niyohlala emathaveni, bazonifakela ushevu. Suka nje eduze kwami. Ungaze uyitshela ukuthi anginabo abafowethu, sibaningi abantu abasu-48. Sibaningi mina ngiwe-16 einsizweni. Ngoba umbona ngishinga nje. Ngishinga nje angizenze. Alikho igama engilikhuluma engeke alikho nje lona. Eke likhipha ngomlomo nje. Alikho kulomhlaba igama mina engilikhipha ngomlomo engeke ngize ngilimele. Alikho engalimele. Uyazi ukuthi why lingekho angikhuluma into ebhedala. Angeke ngize ngusukele. Ngisho ngathi ufuna ukulwa nami ngiqale ngenqabe ngoba suke ngikuthi uyabukela. Ngiyabukela nje ukuthi awazi lento oyiqalayo ukuthi manje uhlahlafula ngihamba nawe kahle kuzoba kanjani. Ngiyeke ngibaleke impela ngisho lapha emotweni futhi abantu bethuka bemisa iminwe bethuka benze yonke hayi ngaphi bayazi nabo shade ngihamba nabo. Angilokothi nje.